ngibingelela abafundisi bonke, omama bonke, umshayeli wonke, umphathi wohlelo, uSunday School, nalabo abagoniwe egameni leNkosi Jesu Kristu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Umphambi wethu unguncane ngizoba uNkulunkulu lapha zabalo yabo ukuthi izolo bengekho right lenqubo yawe ubathema ikhuleka emva kokukhuleka ngizwe sengibe ekhaya bakhanyele ngeso sengiyafunda ngeza sengi-right sengiyabona uNkulunkulu ngiyamphakamisa omunye bazalwane ebese ngizothi asibambisiseni isikhathi kasefu mangilalela intshumayelo zaphakathi neviki ngiyabona ukuthi kungenzeka noma yini noma yini izolo uyakhuluma nomnumzane ethi ubaba wavele wangena entshumayelweni zaphakathi neviki izolo zange uphinde wena wangena kwezaphakathi neviki so zalwana asibambisiseni kungenzeka noma yini noma yini uNkulunkulu manje khona into ayenzayo uma usanento oyibambile usanento oyigodlile uma ungakami kahle asimeneni kahle kungenzeka noma yini mina ngiyasaba nje ngihlale ngithumele ngiyasaba kodwa uNkulunkulu uzosenzela umusa kungenzeka noma yini ngiyabonga uJesu Kristu.